Sanibonani sanibingelela uAlex Mhlongo lo odabuka le kwaMhlabelingana kwakhubalo limbuye egcekeni uyena lo mbingelela ngaphansi kwesibani solwazi TV channel esitholakala ku-07175686692 ngiphinde inamba it's 07175686692. Namhlanje ke sizokhuluma ngekhubalo noma sokhuluma ngomuthi obizwa ukuthi umgadankawu, elinye igama kuthiwa usolo. Yeah. So lo muthi ke sizokhuluma ngayo ukuthi nje kahle usizo olungakanani. Lo muthi ke kahle usizo nje kakhulu ekwakheni intelezi. Uphinde futhi ube umuthi osiza kumuntu mefuna ukwakha ugazi, uphinde futhi usize kumuntu ofuna ukuthi alaphe intwala zengulube, amaXhosa athi ihagu, and ufunde futhi kube umuthi okuqhatha kodwa ke unesilinganiso ukuthi ufaka umuthi ongakanani. Phinde futhi ucuphe umuntu wakho kahle uphinde futhi ube sibambele sentombi uma kukhona umbango okhona. Okay, awesiqale soqala nje ngentelezi eyakhiwa ngomgadankawu. Uma uthatha amagxolo omgadankawu uwathaka namanye amakhubalo ezitelezi ezithile uchele ngazo egcekeni, kuba intelezi enamandla kakhulu leyo, and futhi uyakwazi usebenzisa wodwa, uphalaze ngawo ebusuku egcekeni ubuye ugeze ngawo egethini. Umgadankawu kusiza lapho ke uchele nje ngawo, mhlambe uhlanganise neminye imithi elakhe olokuzana odangabani ugobandlovu kanjalo chele lapha egcekeni nelokuzana nawo umuthi lo kuthiwa impindamshaya. Nakhona futhi uyakwazi ukuthi ke ucuphe lapha egcekeni lakho. Phinde futhi umgadankawu usebenzise njengomuthi wegazi. Uma ufuna ukuthi ube nogazi nje ususa isichitho, uyakwazi usebenzisa lo muthi uwodwa nje vo. Uyakwazi futhi ukuthi uphalaze ngawo, uphinde futhi uqhume ngawo. Wenza ube nogazi ebantwini, izinto zakho nje zihlale kahle, uphinde futhi zihambe kahle izinto zakho uma uphalaza noma uqhuma ngomuthi okuthiwa umgadankawu usolo. Uma futhi ufuna ukuthi uyilaphe intwala zengulube noma zehagu, lokhu uyahlanganisa nomunye futhi imithi yokulapha efana nentuma, ngabe umvuthuza, lemithi uye uchathe ngayo, ugeze futhi ngayo la ezansi. Mofuna ukuthi ke kusuke intwala zehagu, ushithi manje intwala zehagu ungachatha ngawo, uphinde futhi ugeze ngawo la ngaphambili uma kuya ukuthi nentwala zengulube. Umgadankawu futhi uphinde ungene futhi nasembhemisweni kumuntu othi yena yazi uphathwa ikhanda leli alipheli, uyawugretha ube impuphu befine, umbhemise umuthi kuthiwa umgadankawu. Noma futhi ungawuthatha lo muthi lo ulokuzana ushise lapha emalahleni abheme, bese athi uthemula kancane kanjalo nje. Namhlanje ke yilokho kade siniphathile khona bakwethu umuthi umgadankawu. So uzocela ukuthi ke usubscribe, ushare, uphinde futhi ucommente kuleli page lethu noma kule TV channel lethu ethi Isibani Solwazi TV channel esitholakala 07175686692 noma esitholakala ku-email ethi isibanisolwazi@gmail.com. That is isibanisolwazi@gmail.com. Sithi nje bayede, siyabonga.